Abile khona amakhosi emhlabeni kodwa impela sesikubonile ukuthi ayikho njengale khothanyelwa yithi Jesus egameni likaJesu siyabonga kakhulu mama ucele ama CDs akhe bazalwane akhona uwaphethe ninje lapha nango mfundisi uzuma lokade ekwakumnikelo nigijime niwathatha kuye mfundisi usebenaye uwaphetha wakha ama CD egameni likaJesu bengithi nje ngiphuthume lokho nako ngicela ukuphuthuma bazalwane umfundisi umemeza ushilo wathi njengobe la kumele ngo8:30 abesebandleni banomhlangano ophuthumayo manje lezi imoto kade siyicela abanikazi bazo inkonzo ngeke izikushiye mntaka baba usazoyiphinda na TV ngiyacela ugijime NP 190949 umi emgaqweni usivimbele NH 5527 umi emgaqweni usivimbele ND 617799 siyacela abanikazi balezo imoto bagijime mase bu NP 91388 bavimbile umfundisi ucela ukuphuma uyaphuthuma bazalwane kungathe siphitheke kangaka asalela esenkingeni egameni likaJesu okugcina nakho uthanda uxolo Mvelase ahamba nabo abasamboni sebeyabaleka bacela ukuthi naye ehlele ngezansi sibekela abefundisi base St Mokatim lapha ngase Airport Bible School yabefundisi bakhona phakathi kwethu bafundisi base UBI egameni likaJesu wase Nazareth amen. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane bephuthume abazalwane bezimoto bazalwane. Praise the Lord. Njengamanje bazalwane singena enkonzweni yamazwi ayisikhombisa. Praise the Lord. Singena ke bazalwane enkonzweni yamazwi ayisikhombisa. Ngokohlelo ke bazalwane ispeaker nespeaker noma umshumayeli nje unikezwe u10 minutes. Ngenxa ukuthi ivideo yethu fanele ikwenze nje iqoqa kube kufishana makuvela lapha yana masikubuka lapha ka 1KZN uvele kahle neze bazalwane. Praise the Lord. So 10 minutes. Amen bazalwane. Ungabisa disconnect. Praise the Lord. Ungabisa disconnect. Plaga nje kanjalo. Plaga nje kanjalo ngoba mawayi disconnector izokonakala. Ibambe nje kanjalo kuyiplug kanjalo. Bese izobihamba nje kanjalo iziyofika egcineni.
So manje mawuzofuna uyidedele uphinde ufuna uyibamba izokugeja ibambe kanjalo mangena esinye usathandaza uyoqhubeka ulalele ngomoya kanjalo. Praise the Lord. Ngoba asifuni idlebeleke lezo bazalwane sifuna nje ihambe kahle. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane. Manje asikhombisa singena kuso ispeaker nespeaker 10 minutes size sifike ekugcineni. Praise the Lord. Hallelujah. Angiqaleke bazalwane singene nginikeza igunya kuthiwa ngababiza usho njalo umfundisi wathi ngababiza bazalwane. Amen. Sizoqala nje bazalwane ngathi bayazazi sizoqala ngopastor Abigail Ngobese. Amen bazalwane. Praise the Lord. Ngobeni. Yeah, hey bazalwane. Praise the Lord. Abigail Ngobeni. Sishaya izandla bazalwane safika. Oh, my advocate. Yes. Sithathele ithuba sibingelele mfundisi. Sibingelele nakubafundisi bonke abakhona. Ngiyabonga ukuthola ithuba lokuba ngisho izwi lokuqala lika Jesu sesiphambanweni. Ngibingelela abazalwane nonke egameni lika Jesu. Mina ke ngingumncinyane. Ngizoba mfishane ngendlela emangalisayo. Bakhona abantu bakaNkulunkulu engibahlonipha ngalendlela abazokhuluma emva kwami. Ake sithandaze. Ushikwemsha kuthembeka wena. Oribze rayina rayinhla. Loko yithembela ka wena Xikwembu. Ayikhomo uyidingana. Le mahlweni ka wena emshweni wasiko. Namanda khaya ile mahlweni ka wena emshweni wasiko. Bito ra Yesu Kriste wa Nazareth. Doda yabafelokazi. UNkulunkulu ophilayo sesikhona. Khuluma sengathi ukazi ukhulume ngezwi lakho. Siyanqaba Nkosi ukuncika kwethu ukuhlakanipha nokwazi ukukhuluma namhlanje kuseni egameni lika Jesu. Dabula amazulu wehle ube khona phakathi kwethu ngoba uma babili abathathu behlangene ngegama lakho wena ukhona phakathi kwabo. Ngiyathandaza ekuseni uNkulunkulu anamandla ukuba uNkulunkulu uyenze njengokuthanda kwakho. Abazalwane bonke bathi amen. Ngifuna siyezwini lokuqala abazalwane esilithola lapha yana encwadini kaLuke chapter 23 sifunda uverse 34. Abazalwane bangifundele wona isiZulu sami sithi yabona isiZulu sami sithi mase ngifunda ngizohleka. Ngiyakwazi khona ukufunda kodwa mase ngingafunda mina ngesiZulu ngizovela ngihleke niphume emoyeni nangifuni leyo nto. Angithola umuntu ongifundela kahle ngesiZulu. Sifunde uLuke chapter 23 sifunda uverse 34. isiZulu leso isingisi Anifundele bazalwane. Kepha uJesu wathi Nakho baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo babelana ngezingubo zakhe benzelana inkatho. Ngiyabonga Bishop, thank you very much. Hey Baba bathethelele ngoba abanasi isambulo sento abayenzayo. Uqala ngokuthi uJesu mafunda kahle mfundisi umbuli. Bhuti wami mawufunda incwadi kaJohn chapter 12 enceda ukuvusa uLazarus kwabafileyo. Ungena ku chapter 12 uyamthola ethi the hour has come. Abese ethi this particular hour is the same hour hilo leli hora engilizele. Abese ethi ihora lokukhasunyiliswa kwentodana yomuntu. Ukhuluma ngento ingakayenzeki kodwa ukhuluma ngento esayenzeka. Manje mangifunda kahle ngesitsonga umpostoli wathele ngiyathola ukuthi leli hora liyingxenye yohambo. Abosana bangiswa ngiyathola ukuthi leli hora leli esikhuluma ngalo ingxenye yohambo. Ngamanye amagama omhla uJudas emdayisa wayengaphakathi kucebo likaNkulunkulu. Uma ingena abazalwane lithi iBhayibheli this is the hour for the Son of Man to be glorified, not for the Son to be crucified. No, for the Son to be glorified, not for the Son to be crucified, but for the Son to be glorified. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hey, man, we are going to if you have not been glorified by
by shame, where you have been shamed and you never thought you would raise your hand again. You never thought you would raise your hand. But